Ngiyaxolisa ukuveza lokho abafundisi bazongixolela. Ngeke nje afike umfundisi esontweni bese veza ngaphansi kwekhwapho yabona ngicatshiwe la ekhwapheni. Ngitshela wathi into enzima into kushithi lo muntu. Ngicela ukutshela impela sibuya ngifuna ukukhohlisa. Wathi lo muntu cha ngiyawubona umsebenzi impela uyenzeka. Yeah. Kodwa manje inkinga angiseyona indoda kunkosikazi wami. Le Ngibingelele eNingizimu Afrika awubakithi sesifikile sikalekile lapha ke inyanga enkulu sifikile ke previous siyazi ukuthi ke sasenza zona izinto ezifana nalezi kodwa ke mkhulu namhlanje siphinde sathatha isinqumo sokuthi sibuye siyabingelela mkhulu njani mkhulu siyaphila siphilile mntaba basibone embi yeah ngicabanga ukuthi ukufika kwethu sifika ngamathubalanga sithola ikhehla libhizi lilekelela abantu nakwenzakala ngqo kunjalo kungangomsebenzi wami nami enganezwa bona abantu abadala nje benifice nje kwangazathi anginakile benginakile ukuthi vele mangisebhizi suke safana ngiqeda ngalabantu abasuke bephambi kwami emva kwalokho bese ngikwazi ukuthi ngi-attend njengoba sengikwazi ukuna attend mkhulu mfowethu khehla ikhona into mhlambe engamele sibalekele abantu abaningi bayayifisa ngenxa yenhlupheko yasemhlabeni lento yokuthiwa kunesithwalo. Ngifuna ukuthola mkhulu ukuthi isithwalo eseqiniso sisebenza kanjani? Hayi angibeke nje mkhulu ngichaze. Isithwalo zehlukahlukene kaningi. Yeah. Ithwalo zehlukahlukene kaningi kukaningi vele abantu baye bangifonele bamthembu siyezwa ukukhulunywa ngendaba zesithwalo kodwa manje siyesaba ngoba sizwa ukuthi umuntu bayithwa athwele kuhamba kube khona izinkinga phakathi kwekhaya bathi uyawuthola umcebo kodwa futhi usutholile umcebo kuhamba uthi mangabe sekuhamba kwesikhathi bese kuba nezinkinga ngiyaye bese ngiyabachazela mkhulu bese ngiyabachazela ukuthi cha njoba siphethe imithi asiphethe izinto enjani ezifanayo ngoba nabo dokotela bayiphatha imithi abamhlophe nabo futhi abaphethe izinto ezifanayo igama lingasho isithwalo kodwa akusho ukuthi njoba igama lesho isithwalo lisho ukuthi sonke njoba sisebenza ngendlela eyodwa umuntu kuya ngendlela yena owathatha ngayo umsebenzi wakhe njengami nje nginomndeni wami la ekhaya njoba nginomndeni wami la ekhaya ngineminyaka ngathatha lo msebenzi 1985 kodwa akukho ngisho noyedwa oke akhalaze isimo sami isimo sokuthi wafika la ekhaya wathatha isimo sesithwalo njani ubona u1 no2 no3 ongekho right ayikho into efana naleyo ukuthi kuya ngokuthi uthe wathatha endaweni enjani and nabo zakwethu ngiyaye ngibatshele ukuthi umuntu ungamniki into eningavumelana ngayo umuntu mathe ngizofuna isinkwa mnike isinkwa exactly ungathi umuntu athi uzofuna isinkwa bosomnika amabhani sesekuyiphutha lokho isithwalo sikhona mkhulu impela siyabasiza abantu kakhulu and asinayi affect namanje ngisho njalo nabantu engabeza ngo2014 ngabo 2011 kube manje akukho ngisho noyedwa omunye nje kusasa uyeza nje uzombonisa iMercedes Mercedes uzombonisa iMercedes ngomsebenzi wamenzelawo kunjalo uzombonisa hayi ukuthi uzombonisa ukuthi uthi nansi ngithengile uzobonga ngayo ngikhuluma usuku la kusasa ekseni uza ngayo la ekhaya ungeza kusasa sibiya uzoyibona izobona ungafika ngalesikhathi angikhulumi lo iphutho uzofika uyibona lo muntu okhuluma ngaye umuntu owafike ekhala ethi baba uMthembu ngifuna isithwalo ehamba ngenyawo esingenabungozi kunjalo wafike wamenzela kunjalo mala kuwenzela umuntu isethwalo baba uMthembu iziphi inhlaka ezilindelekile umdlulisa kuzona umuntu ukuze ebone na yonke nje mhlawumbe process engakusho nje mfuthu into yokuqala ngitshela lento esikhuluma ngayo ukuthi mfuthu nje uzothwala lento uzothatha lento ngutshela isiqiniseko esiphelele ungabufuna ubufakazi nakwabanye esenge ngabasebenzela uthatha inamba zabo noma ngabe bawu10 noma ngabe bawu15 ubafonele
uzwe ukuthi lento ozoyithatha akuyona into ezokwenzani ezobulala umndeni wakho noma ekugcineni uzukwana suhamba wena ezosala enzani ezosala inyamalala into ekhona sekungaba kuwo ke umndeni wakho ngoba njengamanje sesazala izingane ezinjani eziphuza amaheyo yes esengathi lokho ukushila wena bese kusala bekwenzani bese basala sebekumosha bona kodwa hayi ngoba ukuthi uhlelo olwala ekhaya uthi mangikunikeze lento emva kwalokho usali izinto zakho zizonyamala ngokuhamba kwakho. Yes, so kuyenzeka mhlambe umnikeze umuntu imigomo nembandelo ukuthi mhlambe ngoba ngikunikeza lesithwala into kumele ulandele u1 2 3 no 4 noma mhlawumbe usudlulile usuwelele kwelapha kade abasele ekhaya kumele belinakekele. Uyabona ke nje le yemgomo le engafuneki inhlobonhlobo. Alright, le yemgomo yiyo phela le eyenza ama affect ngoba umuntu mawuzomnika into enemgomo obvious kuyohamba hambe ayeqa. Yes yale nkathi sayeqile imigomo yileso sikhathi ke sekuqala ukuvela inkingi. Uba uMthembu nje into akunikeza yona ayinawo nje umgomo ukutshela nje ukuthi uma uyenza hamba uyokwenza ukuthi kodwa hayi ukuthi awusakudli inyama yofishi awusayidli ingulube awusayidli ungakwenza ukuthi ekhaya lakho noma abantu abadala awusababiza ekhaya lakho hayi so usuke sokuyi affect phela leyo. Yeah. Ngoba siyabona sinokubona abantu abaningi bathi mhlambe ngikunikezile isithwalo kodwa into eyinkinga ithi isebenzile lento for 2-3 months after 4 months kuya phambili ayisasebenzi umubuyela kumela kwendabuko ethumela phi no imigomo ayilandelanga yingakho lento icollapse. Yikho kuba uMthembu la wathatha khona lo msebenzi wathi angiyifuni into enomgomo ngoba ngisho nje into enomgomo nje ngoba uMthembu angisebenzi ngayo ngoba once wasebenza ngento enomgomo obviously lo muntu usuke akupressure kufanele ukuthi nje mangabe uba uMthembu akunikezile ukhululeke angakunikezi into enane enomgomo ngoba vele angiyithathanga kwazamina nje le enomgomo ngoba ngibalekela zona izinto nje analyze ukuthi abantu uzomnikeza umuntu uthi ufike ekhaya ungakwenza ukuthi awusabuyi ngesikhathi esithile ekhaya. Uyayibona nje sokuqala ukuphambana manje uma kwenzeka ashonela ilanga eThekwini uzala eManguze uzokwenza njani usuzolala manje wena kumele ukuthi angafiki ngo11 ekhaya kanti ku11 uzomshayela endleleni. So nje into enomgomo uba uMthembu akayenzi kuphela into ayenza uba uMthembu nesiqiniseko naphambi kwama client yami onke nginabo abaphumelele nginabo abaphumelele kakhulu njengoba ngisho nje la ekhaya nginemoto ezu12 nginemoto ezu12 kodwa phezulu kwazo lezi moto ezikhona ezinye zazo eningi lazo ngizithengela yiba abantu ababuya bazobonga uMthembu sizobonga umsebenzi kuhamba kahle njalo. Khawela kithi ukhona uke wathi ngike ngaba nento ethi ngisayihlalele nje ngiyithathile lonto ngizokhala ingane khala abazukulu la ekhaya abalala ebusuku lezi zinto ziyabademand ukulala nazo into ekanjani nanokuthi yiliphi ikhwela olishayayo kwabanye abelaphi bendabuko ukuthi mhlambe abaphike bathi ukunciphisa ukuthi abantu bangabachazeli futhi ngithi mkhulu hayi nokuthi banciphise abayeke nje ukuthi abantu babanikeze. Yebo ngiyazi ukuthi umuntu nomuntu usuke esemsebenzini kodwa phela ubuke umsebenzi wakho ukuthi ungajabuleli ukuthi umuntu ufika kunikeza imali ekugcineni kodwa umuntu uzokwenza njani uzokhala. Uyabona yenza nje umsebenzi wakho ube muhle nanini umuntu ohlala ukukhumbula ukuthi usibani mina wangisiza ayikho into engikhalisayo. Unganikezi nje umuntu onani umsebenzi one affect ngisho njalo kabuza kwethu bafethu asisebenzeni kahle ngeqiniso igama lithi kubuza kwethu singodokotela
akukho lapho ekuthiwa udokotela uphatha into ebulalayo akuseyena udokotela lo so sekumthakathi lo kanti sesibulala igama lethu elithi singodokotela asisizeni abantu baphumelele babuya abantu bezobonga ngoba umsebenzi bawubona uphumelele kunjalo mkhulu lento ithi kungenzeka ngoba mina ngiyena umelaphi wendabuko kodwa understand kodwa nginayo clue encane ethi kungenzeka yini isethwalo sakho baba uMthembu usixhumanisa nedlozi isithwalo esingadingeki edlozini yile isithwalo esine affect asidingeki ke lese edlozini into nje njengami njengoba ngisebenza ngedlozi once waphatha into ene affect ethi kunepoki phakathi kunokuthi kunemkhovu phakathi obviously lo muntu lowo ngicela ukusho nje ukuthi usuke out emsebenzini wedlozi awukwazi ukuthi mawuphatha umsebenzi wedlozi uthi kunesipoki phakathi ngisebenza kunabafana abathile phakathi obviously funa wazi ukuthi umuya kulowo muntu esekuchazele lo muntu ukuthi kukhona isipoki engisebenza ngaso khona ukuthi vele wazi ukuthi leyo nto yakho ayisathintani nomsamo ayisathintani nedlozi bakhona kuza kwethu abakushoyo lokho angibagxeki futhi ngithi benza kahle laboza kwethu abachazayo ukuthi mina emsebenzini wami kunesipoki phakathi uyabona le ndlu yami le inesipoki uyabona le ndlu yami le inotokoloho uyabona le ndlu yami le inenyoka labo bantu labo benza kahle ukuze wena uzikhethele ukuthi uyakhona yini la unesipoki noma uyala ukungena sipoki khona ngoba njengoba ngisho ukuthi once wasebenza ngedlozi obviously waphatha indaba esipoki phakathi ayisekuphambene akusekhona ukuthintana nani nomsebenzi wedlozi idlozi alisifuni isipoki ngoba phela idlozi sikhuluma ngomuntu ukuthi umuntu osophila emoyeni so isipoki ke akwazi ke ukuthi ungathi uthi wena usebenza ngabantu abadala kodwa futhi uzofaka indaba esipoki akuhambe kanjalo okusho ukuthi isethwalo sakho ngamafuphe uyasixhumanisa nedlozi umuntu umncengele edalweni zakho ukuthi no ayilezinto ayingaxabani kodwa ayisebenzisane ngobunye angubekele nje yaba isithwalo sami ukuphakamisa umuntu aphumelele ngomuthi so njoba ngiphethe umuthi ayikho into engaxabanisa nedlozi ngoba umuthi akukho ukuthinta isilwane lapha phakathi into exabanisa nedlozi into esefaka isilwana phakathi wafaka isilwana phakathi seliphambene nedlozi lizobaleka idlozi la ekhaya ngoba awusasebenzisi wona umuthi sekuyisilwana yebo ukuthi uma sithatha lento esithatha ensimini isigubhu uswela lezi nto kusuke uyifake phakathi umuthi azikho ilwane thi asikho isilwane esingaphila umuthi lo suke sifaka umuthi bese sifaka amafutha isilwane sikwazi ukuphila endaweni enamanzi ngoba lamafutha suke siwafaka lapha ngaba amafutha emvubu wahlanganise noma amafutha osadawane what hayi isipoki isilwane siphila endaweni engenamanzi phakathi edry umuthi uphila endaweni enjani edry hayi enesilwana phakathi so nje isilwana la ekhaya asisebenzi ngaso ngoba phela ngabe ngenzani ngabe ngahamba ngayolanda izilwana so angilandanga izilwana ngalanda umsebenzi wabantu abadala ngabe sengiphakamisela nabantu ke abathi nje mhlambe bakuMthembu ngifuna ukukhuphuka emsebenzini bakuMthembu ngifise ibhizinisi lami alihambi kahle bakuMthembu nginamatekisi manje amatekisi yami akasebenzi kahle uyayibona izinto ezifana nalezo yizi izinto lezi engisebenza ngazo kakhulukazi khola kithi ungene nje kuleyo kade ngifuna ukuya kuyona ukuthi yebaphi abantu baphakamisayo mhlawumbe asigcile kubona because ukhona umunye umuntu uzothi nginethi kushop nje encane ngiyalangazelela nami ukuthi ngikhule
mhlawumbe umuntu nginama truck noma ngishayela wona ama truck kodwa nje ngifuna into ezothi ingenze ngithi thuthu. Very good. Ebusinessini akukhethelekile ukuthi lingakanani. Yeah. Ngoba ngeke sithi sifuna laba esebaphumelele. Yes. Esebaphumelele vele basuke sebephumelele. Kodwa ekuphakamiseni abantu nanoma kungaba sebusinessini, kungaba semsebenzini, kungaba sekudayiseni noma ngabe yini noma ihlabishi noma ngabe yini ngoba idayisa. Kodwa nje siphakamisa laba abangakaphumeleli nabo baze bayofika phi bofika kwabaphumelele. Impumelelo nabaphumelele bofika la abangakafinyeleli khona ngoba phela ifiso zabantu mfowethu umuntu maphethe ushelile ufisa ukuba noTubob kunjalo lo noTubob ufuna ukuba neshumi. Ukhona umunye oke wathi kuyenzeka yini ukuthi umuntu ume nesitolo noma mhlambe ibusiness jenefanisana mhlamba nesitolo umnikeza into esasigubhu noma umnikeza into esakuchela noma ikanjani because omunye umuntu uthi hey yazi mina ngiyikhola angizwani manje nomuthi noma idlozi lami kwaba nomuthi nje phakathi akusahambisani mhlambe ubaba uMthembu yena usebenza kanjani because omunye umuntu nje uthi hey yabona nje uma sekuzoba nento ethize mhlambe eyisancabo oluvela esontweni hey bazongishaya kulula kakhulu. Yeah. Hayi ngoba mhlambe ngichaza imfihlo yethu na nani nama client. Yeah. Into enjalo iyenzeka leyo kuma client abaningi. Yeah. Ngiyaxolisa nje ngicela ukuxolisa kulabo osongene ku topic yabo. Phela ngeke ngayiphendula lo topic. Yeah. Bafika vela abafundisi yabo babesho bawutholele kusiyami bawutholele bafika bathi awumthembu ngoba phela aqale ukuchaza nje lokho. Yeah. Uyabona siyakholwa. Yes. Njengoba sikholwa nje kodwa kukhona okudinga inyama. Ukholwa sikholwa kuphi sikholela emoyeni kodwa okwenyama nakho kuyakudinga iside lapho. Makufika abantu abanjenga nalabo vele bathi bawumthembu manje kufanele ngibe nesigubhu. Bese cha ngeze ube nesigubhu. Okay. Ngiyasho njalo ngithi ngiyaxolisa. Ikhona indawo lezi esithintana kuzo. Yeah. Esithintana kuzo engeke ufike esontweni uyiveze. Yes. Yabona? Yeah. Vele basobe bayifakela ama long sleeve yabona. Yeah. Mangimthinte emakhwapheni ngeke ahamba uvezela abazalwane emakhwapheni. Mangimthinte ekhanda ngeke azambe uvezela abazalwane ndivukana ekhanda phenyane kodwa nje asimniki umfundisi isigubhu. Sikwenza kuye nje emzimbeni ukuthi naye esontweni lakhe ahlonipheke naye esontweni lakhe kungaze kuthiwe ubaba umfundisi uhambe wayontshontsha uyafika esontweni akasamukeleki kodwa kubalulekile ukuthi masimenze umfundisi athandeke enkonzweni bamfakele phela okweshumi ukuze naye akwazi ukwenzani ukusupporta izingane zakhe. Angakithi nina njengabelaphi bendabuko niphethe wonke umhlaba including abefundisi abantu abangasoma business nabaphathi bezwe ngokwamakhosi nakwezombusazwe. Uyabona nje uyabona kwezombusazwe ngeke ngizomadalula amagama. Yes. Kodwa nje impela kube kwabo la ekhaya. Kube kwabo amakhansela la ekhaya. Kube kwabo abaphathi bezwe la ekhaya kusekhaya kube kwabo. Ngeke ngibadalwe ngamagama ngoba phela ngabe sengenza into ephambene. Yes. Kodwa nje kube kwabo la ekhaya. Nginamankhansela la ekhaya. Nginabaphathi bezwe la ekhaya. Kunjalo. Nginamakhosi la ekhaya. Azingana zami la ekhaya. Nabaphethe emsebenzini emafemini kubo kwabo la ekhaya. Mangabe ngifuna ukuthi singadluli sikhe phezulu le yabefundisi ukuthi umfundisi awumnikezi into ezom-expose. Umeke fika la umfundisi into yakhala ngayo ufuna vele ukuthi ebe nesithunzi. Ufuna ukuthi kungene imali. Kunjalo.
omunye uzothi baba uMthembu yini umnikeza umfundisi into yokuthi elande abantu ngoba lento le ayisahambisani nezwi lenkosi uthini emvela sekuleyo ndaba angubekele nje futhi impendulo ikhona la ngeke abe umfundisi uma abantu bengekho uzofundisa yini ngoba lo thisha esikoleni uthisha ngoba kusuke kukhona izingane zesikole efundisa uma kungagcina ukuthi umfundisi ngani ngamabhuku akhe nesitifiketi sakhe usuke ezofundisa ini ngoba kufanele afundise abantu njobe esuke edinga abantu nje umfundisi akulona iphutha lelo yiyo lento le awafundela yona ukube ezofundisa abantu ngani ngoJehova akulona iphutha kodwa nje uma azobafundisa okuyintando kaNkuluNkulu ukuthi ke ubathole ngayiphi indlela kubalulekile ukuthi abathole bese uyabafundisa imfundiso yani yakaJehova akazi ukubafundisa yona imfundiso ethi hambani kuba kusho umlamakati niyolanda ukuthi akunjalo kodwa njengoba sengike ngabeka ngathi kahle kahle enkonzweni noma ekukholweni okukaJehova umoya akuyona inyama ukufaka sibalokho nje ngakutshela nje Ntaba uyazi ukuthi umfundisi uyadutshulwa esontweni kunjalo usungayibuza ke wena ukuthi udutshulwa kanjani umfundisi esesontweni esemsebenzini kaJehova ukuthi inyama yakhe akusiyona ekaJehova okaJehova umoya yo khona kithi mangabe nabafundisi bafuna izinto ezihlukahlukene singebalekele nje ukuthi mhlawumbe sithi hayi le podcast siyenzela abantu ubakhona befundisi abathi ngifuna nje into encane ezoba khona nje angifuna into enkulu bakuyenzeka mhlawumbe umnikeze into azohamba uyibeka phakathi esontweni noma mhlawumbe ugcina ukuthi usebenze yena nje kuphela hayi angikuthandi lokho ukuthi kube khona into ayoyibeka esontweni senza yena abe clean uqobo lwakhe senze yena uqobo lwakhe abe clean silungise yena ngoba mase sisenze into azozoyibeka esontweni lakhe usufana nobaba uShumlamakati onemithi la asufuni nje umuntu ozoziyongena esontweni asenze yena umfundisi senze yena uqobo lwakhe abe yindoda abe yigolide nje kubani hayi bese ethatha into ayoyisa lapha hayi kanjalo bahlukumezana ke abantu emsebenzini bavalena abantu emsebenzini inkinga ezinkulu lezisemsebenzini khola kithi thola ukuthi kuthiwa lo uyenyangeni wayovala lo ukuthi ngoba uyambona ukuthi uyaphakama sidlula kanjani esimene sikanjalo masifikela kwasho njengasemsebenzini wami no uyamsebenzi wabelungu noma ngabe uphi vele kodwa ngabe isebenzi ngoba uhlala ibanga umsebenzi nakhona emasontweni iyabanga njalo izikhundla cha uma seyefikile umuntu ethi ngifuna ukukhuphuka noma sengibulewe sengithathelwe ilungelo lami kuyilungelo lami lokuthi phela ngimlungise ilungelo lakhe libuyele esimeni kunjalo uthi usuvaliwe abantu abasezi esontweni lakhe kufanele vele ngimvulele phela abantu bangene esontweni lakhe noma emsebenzini kunabantu noma umsebenzi wabelungu emsebenzini usuxoshiwe kodwa asafuna ukubuyela emsebenzini uxoshiswe abantu bomona kubalulekile ngombuyisela emsebenzini bese ngiyamqinisa kulabo abantu laba vele abamkhiphile ngoba abasamdingi lapha emsebenzini ukubona futhi abuyele emsebenzini into ithi ukhona ke umuntu khona futhi emsebenzini onyama nambana abamfundi kodwa ukuthi wenzeni umulandelela kunento yomsamo phakathi eyithintelana nokuthi mhlawumbe umuntu kumele eyothwasa noma mhlawumbe kumele mhlawumbe enze izinto unyama nambana mhlawumbe umuntu okanjalo baba uMthembu ulekeleleka kanjani ukuthi kubuyiswe lesasithunzi sakhe mhlawumbe esingathathwa mhlawumbe idlozi elirong emzimbeni wakhe lonto ufika la ekhaya sifike sihlole qala sibone ukuthi inkinga yakhe ngabe idalwa yini leyo eyenza lokho
Uma ukuthi isenzo sabantu siyakwenza futhi mase sihlolile simtshele wendoda lesi isenzo sabantu. Uma ukuthi futhi isenzo sabantu abadala abadinga ukuthi abantu abadala akayothatha umsebenzi onjengana lo wami siyamhlolela futhi sithola ukuthi cha wendoda awukho umuntu okuloyayo kodwa abantu abadala bafuna ukuthi usebenze ngabo bese siyamsiza ke. Unjalo ukuhlabela phambili nje qhawula kithi ngoba ngiyebo ukuthi namhlanje ithe ukujula kancane. Bakhona abantu ke mhlambe abathi uma bekhuluma bethi hayi no isethwalo siyasenza kodwa befaka ukuthi bathwalisa ngembuzi nani nezimvu mhlambe ikuphi ukurecommended umuntu angakulindile umeke efika la ukuthi mhlambe uzothwaliswa ngakho noma mhlambe umuntu uyakhetha ukuthi hayi no vela semina ngifuna into ekanje. No akayikhetheli. Okay. Isithwalo sisebenza ngemvu. Imvu phela. Imvu hayi imbuzi. Okay. Imbuzi asisebenzi ngayo. Imbuzi isebenza uma isebenza mhlawumbe uyamthwasisa. Okay. Usungamthwasisa ngembuzi. Ngaphandle makuwa kwamathenjwa. Okay. Ngamthwasisa ngemvu. Kodwa nje makungasiyena kwamathenjwa hayi uthwasa nje ngembuzi. Finish. Yeah. So lesi semvu isona safe. Imvu uze simthwalise ngemvu umuntu. Yeah. Imvu isabelisiwe ngisho naseBhayibhelini. Okay. Isabelisiwe naseBhayibhelini. Lokhu nje sikwenzayo lokho kwemvu ukhona ngisho naseBhayibhelini ngeke ngichaze amavesi kodwa ngase sihlezi phansi ngichazela. Sengichaza kufike khona lapho kunawo. Kanti impela imvu ikhona naseBhayibhelini ukuze kusetshenzwe ngayo. So lesifuna legazi lemvana emvini kodwa sengaba usengikuchazela mase sihlezi phansi ukuthi kanje kodwa nje imvu angithi imvu manje umuntu ngumthwalise ngayo akukho imvu noma ngabe uyayinqoma ngeke izikhala ngeke izicomplain. So ngokunjalo nomuntu mathi kumlungu wakhe ucela ukuthi makube ukuthi umlungu akalibale eshona le wenza lokho akacomplain ukuthi awufuna imali engaka wena njani uvela avume lokho. Nasebusinessini futhi mathi ebusinessini ngifuna kwenzeke lokho uvela kwenzeke lokho ngaphandle kwecomplain. Kanti manje uyabona imbuzo ukuthi uyinqomile uyabona ukuthi obvious ya complain. Obvious ya complain. Kanti imvu ngayinqoma nje ithulele ubona nje ngenyawo ukuthi cha lokho kwenzeka kuyo vela ayihambisani nakho ngoba uyayinqoma. Kodwa nje mawukhuphulele ngemvu 100%. 100%. Isiphakamiso esihle nje mfowethu isiphakamiso esihle njoba ngisho nje ne guarantee yama million azingana sala ekhaya sithi bawuthi abangenzi umsebenzi wodwa ukuthi ngikhuluma ngabantu beyitolo ngikhuluma ngabantu becha ngikhuluma ngomuntu othi mina angina business la umuntu bomthe kodwa ngifuna impumelelo ngifuna isithwalo ngenza njani ebese ngiyamtshela ukuthi cha lalela akubona bodwa abantu bebusiness abenza la. Ungayiza noma ungena business kodwa mawufuna impumelelo sofika sibonisana athi mina ngenzi lutho bomthembu kodwa ngifuna impumelelo ziningi izinto ongazenza. Qala kube enza imali ayifiki ugoqa izandla. Yes. Ungafuna ukugembula uzothatha isithwalo sokuthi uhambe uyogembula. Uyoqala ukusebenza lapha. Kodwa muthi ngizogoqa izandla ngibeke esifubeni imali ayikazi ifiki imali ugoqa izandla ngibeke esifubeni. Njalo mkhulu. Mvelasi sihlabela phambili ngelithi bakhona abantu abathi umuthi mina usebenze. Sengihambe izinyanga umhlaba wonke. Bazi yangithwasisa kodwa izethole zakho nazikhuphuke. Bakhona abantu abanjalo kuma comments bakhona bathi umuthi awusebenzile. Mvelase kusuke konakele kuphi? Very good. Okubalulekile kuqala fanele umuntu umhlolele kungaze kusho yena fanele ukuthi lokho kubonwe nguwe wena umsebenzi ozosebenza umuntu. Yazi la ngizofuna uzothatha lento oyithathayo. La mangithi ngiyahlola ngibona ukuthi before ngikwenzele fanele uqale wenze u1 no2 no3 no4 no5.
obvious lo muntu osuke amnikeze leso sithwalo leso usuke efana nomuntu ofuna awukwazi ukumnikeza umuntu into ungakayicheck uyibone ukuthi iyiyo yini lento na izohambelana nalento aze ngayo akufanele azabuyisa abuya ngecomplain kuyimawe uqala ukubona ukuthi lento omnikeze yona ayikho right buka kuqala ngoba nodokotela akaveli nje ukuthi wena ngiphethwe ikhanda abeka thatha amaphilisi akunikeza kodwa uqala kufaka ifonyo zakhe akucheke akubheke ukuthi lento azokwenza yona izohambelana yini nawe ngokunjalo nathi futhi fanele senze njalo njengami nje ngenza njalo ukuthi ngiqale ngimcheck umuntu angathi umuntu ngifuna ukuthi ngithathe ngimnikeze bese ngizothola icomplain eseyibuya akubona indlela yokusebenza leyo khawula kithi mhlambe uma sesiya lapha ukugembula uyakwenza umsebenzi wami mkhulu lo umsebenzi wami mkhulu la nginama million abantu abagembulayo engakuchaza nje ngicela ukusho engakwazi ngavumi yebo kukhona engakwazi okay kweza ukugembula kukhona engakwazi kwezokugembula uyabona nje lokhu kwelotho okay angikwazi futhi ufuna impela phambi South Africa wonke owelotho nje umuntu ozothi ufuna ilotho cha makangesilima angabi nawo kodwa nje ake sikhulume ngekhasini sikhulume ngalezi zinto ezidlalwayo lezi ezani zamabhola nani ezinye inhlobo zokugembula nginazi impela kodwa lo welotho impela cha impela angabi nawo lo mhlawumbe ngizazoba nawo ngokuhamba kwesikhathi owelotho kodwa kwamanje cha angabi nawo kodwa leminye impela nginawo ngoba nginawo nje ama client akhona azi ukuthi bamthembi mina ngaphumelela ngenxa yakhe kunjalo so mhlambe kuyimpande lento yokunikeza umuntu into yokugembula noma into oyifaka kuyena straight egazini ngoba phela bakhona abantu abangasasebenzi ovele ivule emsebenzini eyile ekhasini yohlala phansi buka mahashi enzeni umuthi mkhulu umuthi awuphatha ukuthi ke angixeke njalo zakwethu umuthi awumbiwa ndawonye mkhulu awusuka madoda awumbiwa mkhulu nathi njoba siphethe imithi estrong siyahamba and siyakhokha la ezweni lakithi kunemithi engekho kunehlahla ezingekho ezisebenza TTT njengomuthi esingenazo la ukuphoqa ukuthi sihambe siyofuna utolike emazweni angaphandle sibakhokhela imali basikhulumele nabangakubo basinikeze lento esifuna yona esizoyisebenzisa la ezweni lakithi bese yabaphumelelisa kodwa nje engakulande emazweni angaphandle hayi angilandi izibhoko izibhoko ngisifuna la sambe khona kunjalo ulanda umuthi othi okhulumayo othi mangabe ngifika la kuwelwa khona ngutshele ngithi cha ningasabi sesiwela umfula manje siyahamba siye South Africa niwele futhi ubone kuyahambeka uphinde mawufika futhi lapho kunomfula khona usho futhi cha ningasabi siya muthi impande ndini asambe hayi ukuthi silwane muthi asambe bakuthemba umuthi yakhuluma uthi thi mfowethu uyakhuluma uthi thi uyakhuluma mfowethu uthi thi umuthi uyakhuluma mfowethu kwenzeke lokho osukufisa ukuthi kwenzeke khona kunjalo ukhambisana nabantu abadala ngoba abangeke abantu abadala mfowethu bathi lento ikhona ngiyaphindela ikhona ngisho naseBhayibhelini uJehova wazikhetha izihlahla wathi lezi nizozidla lezi lezi nizophila ngazo nosinda ngazo kunjalo lezi wathi uzosinda ngazo yize nisebenza ngazo lezi sisebenza ngazo njoba lezi kathi uzozidla amafruit nani siyawadla lezi kathi wasophalaza ngazo siphalaza ngazo lezi kwathi soqhuma ngazo siqhuma ngazo kunjalo Sasa ngiyabuya ngizobona umessage noma kanjani mfowethu ngiyabuya ngizobona umessage noma kanjani mfowethu uzobula usobaphomola uzobula isithi wena manje izobula njoba nazi ezimbili nazi ezimbili lezi angikashintshe nama enelo kuza nama number plate nazi lo ibonayo emhlophe ipholo nazi hayi ningizima Afrika konakele kakhulu ngicabanga ukuthi ubaba ushumi lamakati ikhonto enginothisayo ngawo mkhulu ile viki leya nje ubibona
inevili nansa angayishintshile number plate ilethe icled lizobonga futhi ngishuka ngithanda umuntu ngishuka nansi ikhona imvela into enginothisa kuwena ukuthi it seems like awuyifunde ebheke eceleni no akazi kuhambisana nekhula wenyama noma mhlambe i-experience yomsebenzi ngizothi kukwazi ukuthi emhlabeni yini enhle yini embi kubalulekile lokho ungajabulela imali kanti usuyijabulela imali eqhamuka ngendlela enegazi phakathi kunjalo ngakwamukela ukuthi mina abakithi bangiphe isiphiwo esihle engizosindisa ngaso hayi isiphiwo esigawula esifana nocelembe ukuthi ngapha uyagawula ngapha uyasindisa hayi kanjalo akube nje isindiso ekhona hayi ukuthi ngapha uyagawula ngapha uyaphilisa akuseyona indlela yokusebenza leyo igama lethu lithi singodokotela hayi odokotela isiphindi sibe ababulali akusekhona lokho angibagxeki abasho njalo basho ngendlela abazi ukuthi bona bathatha mina ngathatha ipoke ngathatha okay uma ngabe ngiyakwazi ukubhekana nabo manje bafowethu ngale nkathi senithi phela ipoke njani vele manje senibhika sonke kwangazathi sonke siphathe ipoke thina singodokotela manje sithi singodokotela nibe nani nibiza ngodokotela kodwa abaphathi ipoke kodwa manje sekuyaphambana kodwa ke ngeke ke usho ngoba umuntu usuke ezisho yena engasho wena so ama client ngifuna understand ukuthi lokho akushoyo umuntu uzisho yena kodwa ke sekugcine kubenzima ngoba omunye umuntu uvele ethi abelaphi bendaba baphathi ipoke phatha kanjani isipoke ekubeni wena usebenza ngabantu abadala usiphatha kanjani isipoke ngoba phela isipoke into yokungcola leyo nginothisa mvela ukuthi abantu bayayifaka ezintweni ezirong kodwa understand ukuthi lo yamuntu akasebenzi ngokuba clean bese kuzothi laba abantu aba clean ngoba mhlawumbe igama labo lingandile kubantu begcine bengayi kubona very good abantu bayithanda kakhulu into ene affect ekugcineni kuphinde kukhale bona kuphinde kukhale bona abantu angithi abantu ufuna ukulaya abanye abantu athi nje ngifuna abamthembu khona umuntu ongidelela ngifuna ukwenza 1 2 no 3 ngoba wena sujaha imali sefanele ukuthi manje ugcine uvuma ukwenza lento le ngoba uthi lo muntu uphethe imali kanti ekugcineni kuyawubulala lokho umsebenzi kuyawubulala once waphatha into engekho right obvious umsebenzi kuyawubulala negama futhi kuyalibulala ngoba igama lithi singodokotela akukho lapho udokotela uthi uyabulala khona mvelase zingaki inhlobo zezethwalo mhlawumbe simasesela ekugcineni ngasekuphetheni kwalenkulu ezikhona la ekhaya uneguarantee nalokuthi mhlawumbe kusebenza kanjani ithwalo noma ngeke ngize noma ungayidala ukuthi usebenza kanje kusebenza ngoba sengathi sengidirector abanye abantu asebenza kanjani kodwa nje ithwalo ezikhona la ekhaya zihlukene ka5 zihlukene ka5 bese zima kuba khona futhi ezinye ezihlukene ka5 ukuthi sezizonke ziyi10 igaba leso igaba ezahlukene azinabungozi ukuthi number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 zime lapho stage 1 bese siyaqala futhi esinye stage number 1 number 3 number 4 number 5 zihlukahlukene ngendlela esebenza ngakhona ukuthi umuntu umefika umbeka phansi umhlubele udlulu emhlubele ukuthi lokhu kuhamba kanje kuze kugcine la lokhu kuhamba kanje kuze kugcine la kodwa zonke lethwalo ezisikhuluma ngazo zisebenza ngemvu zonke zisebenza ngemvu kuhlukene indlela ezisebenza ngakhona nomuntu esimsebenza ngakhona azinabo ubungozi zonke zoba yi10 kwazo abantu mvelase bakhala ke bathi igroup esazithatha thina ziyasihlukumeza emakhaya nasemzimbeni wethu uyayikhipha into efana nale emzimbeni abantu nasemakhaya emkhulu khona la abake bafike esebazithatha kwezinye indawo athi bamthembu ngicela ukuthi ngifike nazo le group engayithathayo
ngenyanga ephelile ufikile omunye la asuke ukuza neMpumalanga wafika nazo hamba nonkosikazi wakhe hey ngayeza ukuthi nami sengithwele ubuzima ngayeza ukuthi nami ngithwele ubuzima ebisi igibela ehle inyuka unkosikazi wakhe yo impumelelo ngiyayibona impela hayi sifikela impela ngazibulala kwafanele ukuthi ngivuke kusasa ngithathe ngihambe ngenayo olwane lezo ziphonso olwane hayi kodwa ngilala uzwile na hayi ngizwile lokho ebakushoyo ngizwile straight zelwa nami straight hayi ukuthi abantu kodwa sengiyibulalile zalwa nami straight kwathatha 3 days emva ka 3 days nganqoba ngisala nqoba nje sebehambile lezi izinto wakhona ukuyitreba isale kuwe zisale laza ngayibulala ngifanele ukuthi emva ka 3 days bese ngiyazihambisa olwane sala zilwa ngaza ngayinqoba osukwini lesithathu ngayihambisa ngaze isolwane ngosiphuzona lesesifile kodwa impela ngayizwa nami induka ngifuna uqama mama ngeze ukuthi hayi induka iphethwe yindoda ziyakhala lampela hayi kanzima ngezwe ngifuna uqama mama ngeze ukuthi yanazi lento embalekisini wasithatha ke njengamanje hayi kuhle nje ukhululekile manje baningi nje bafika ngifike bese engikhombisa ukuthi wacaba ngibulala lezo ngcabo ngifaka umuthi ekuyona ozokwenza ukuthi abe right finish awusho ukuthi umuntu onalezo nkinga akabonane nawe kakhulu mfowethu ngifuna ukukhohlisa kakhulu uyoba ufakazi naye kwabani ukuthi cha mina uba uMthembu wafika wayibulala into engangiyithathile ekade singiphazamisa kunjalo mvela siyathobeka siyabonga ukufika kwakho kunjalo amazwi akho angibuyisela into ethi uma singaba nabelaphi bendabuko ababa neqiniso ukufana nawe mhlambe igama elithukwayo njengamanje lokuthi vele umelaphi bendabuko angisamthatha serious ngenxa yokubulawa komsebenzi mhlambe kungaphakabela phezulu mfowethu kunjalo ngifuna ukusho nje kumphakathi wakithi kuSouth Africa yonke cha bafowethu umsebenzi usekhona usekhona umsebenzi ngalendlela futhi engaphezulu kokwenza usekhona umsebenzi hayi ngoba umsebenzi kuukuthi emsebenzini sihlushwa abantu abaskema abantu engake inselele engayisho nje kubantu bakwethu musane ukufaka izimali kabaShoprite nakabo Pep athi umuntu ngenqamulela indlela yokugibela mfowethu uze uyibone inyanga yakho ungagcini nokukhuluma emafonini nifake imali komaShoprite bathi sizoposela umuthi ingakwenzi bakwethu lokho ngiyanikhuza ngoba ekugcineni nizokhala nisibize ngegebengu igebengu sezazile ukuthi imali isebunyangeni baskema nje abantu ukukhombisa efonini nisibiya baskema abantu amunyathi ngizalapho aposi imali hayi naso imali sengiyiposi yase ngifaka imali wrong ngicela ungibuyiselele emuva khona nje umunye umfowethu akaTembe lapho udliwe 18,000 18,000 athi wahamba odraw wafakela umuntu akasabuka ibalance yakhe ukuthi iyavumelana yini nalemali athi umuntu umfakele yona ngoba phela ngenkathi ekufakelile umuntu kufanele uyibuke ibalance yakhe ukuthi iyasho yini ukuthi ifakele le mali engakusho nje kuma client noma elingabani client hayi labi ngedwa musane ukufakela abantu imali koShoprite ningabafakeli ngoba njengoba bathi nibafakele koShoprite nje wenzele ukuthi emva kwalokho avala ifoni ngeke uphinde uthole ilokho nje mkhulu angivale mvelase umbuzo wokugcina utholakala kanjani umuntu umefuna ukuzolungisa impilo yakhe ukuthola kanjani amafoni mntababa enye yayithi 076 ithi 18 ithi 37 016 iphinde 076 18 87 016 esibili ithi 065 ithi 075 33 45 esibili leyo ithi 065 075 33 45 yokugcina udliwa umuthi mvelase la udliwa umuthi mfowethu ofisa ukuphumelela
akeze nogulayo ngoba akukhona ukuthi sikhuluma sifuna abaphethe imali ngoba nogulayo akeze nozothwasa akeze umuthi akho spoki akho sigubhe esikhulumayo akho spoki mfowethu akho spoki udlumuthi nje ngithi nisale kahle South Africa izali nje nikhululeke na amafoni senginikezile baba uShumla Makati lo uzinje ziyamxosha kodwa azikwazi nokuthi zimxoshelana ziyamdepuza kodwa ukuthi zimxoshela ini nazo sazi ubaba uShumla Makati inkunzi balake sasinayo ibeka nokubeka ukuthi hayibo akho ipoki like kudliwa umuthi kudliwa impande kuphakanyiswa abantu inamba yakhe ke usinikezile yona nayi nala ku screen sokuzani nijabule nisalalela niza futhi ngiyabonga ningizima Africa igama lami ngisazoba sibiyanga kwiThemba podcast khona la ku TRC TV ngicela ukuthatha ikhoma zami ke ngiye kuyona inkosi uMabhudu wesithathu kaTembe ngiyathobeka